ngaleyanto ye-commerce wathi uPaul uthi uma ifaka ngapha kuma gains efaka ngapha kuma losses kuyacaca kuyena ukuthi konke lokhu ama credentials zakhe zonke lezi zinto thina ezweni ebesingamncoma ngazo uzibuka ziwudaka uzibuka ziwubulongwe ngathi usenselo gama ngenxa kaKristu. Engifuna ukukubuza kona njengamanje ukuthi konje logo ungasihlanganisela kanjani kona nalesi sihloko sombuso kaNkuluNkulu, ungasiza kanjani ukuthi sibone leyo connection? Sibonge kakhulu MC, ngibingelele kakhulu kwe ipanel isesihleli nayo. Ubaba uNkosi usisizile kuseni kakhulu kuba asizele nokusichazela ukuthi uyini umbuso kaNkuluNkulu. Kingdom of God, kingdom of heaven, ebheka kakhulu ama unbelievers. Mhlambe kusihloko sami ke mina ngibheka i-worldly believer okholwayo. Isihlanganisa kanjani nombuso? Uma uPaul ethi konke obekuyinzuzo ukulahlile, akakulahlanga ngenxa yokuhlakanipha kwakhe. Ngoba there is no kingdom ngaphandle kokuthi kube khona inkosi erula ireign phezu kwaleyo kingdom. Uma elahla konke ukulahle ngenxa yale nkosi ebusa lo mbuso eza namandla ayo, bese zonke lezi zinto azibone ubukhulu bayo nokubusa kwayo kunamandla ukuthi akadedele. Ihlangana ke kanjani mhlambe ke nale theme yethu yanamhlanje seek the kingdom first? Asingeke sikwazi ukuba lo mbuso siwufune isiwuthole uma singazange sikwazi, ngeke sikwazi ukuba isiwubone usikhanyele uma singafikanga la sibona khona inkosi ebusa kuyona inamandla kuba ingabusa iphezulu kwethu. Siyabonga baba uMphela. Mhlambe ngicela ukufollow up lapho akubhekile kuwena kuphela. Kodwa nje noma umuphi umunye umfundisi angawuthatha lo. Kodwa ukuthi ngikhona ke la njengamanje sengimzwile ubaba uNkosi ngamuzwa ubaba uMbhele inhliziyo yami ithintekile mhlambe ake sithi ngiyakholwa ake singakhuluma uqala ngalo ngakholwa ake sithi ngiyakholwa ngifuna ukwazi uma ngiphuma la iziphi izinto as practical ngizosebenzisa lo gama iziphi izinto eziphathekayo engizokwazi ukuzenza kusukela nje kusasa ekseni ezikhomba ukuthi ke manje sengiyikholwa elimzwile ubaba uMbhele lifuna ke manje ukuqhubeka nokufuna umbuso kaNkuluNkulu. Kwenzeka kanjani lokho empilweni yami njenganomzalwane ofuna ukuqhubeka athele izithelo ukusebenzisa i-terminology yakho? Yazi yanzima imibuzo namhlanje. Ngicela ukuqala ngokuhlonipha abefundisi, ngiyazi khona abefundisi abakhona la makusibo bonke abeze ngaphambili. Siyayihlonipha kakhulu abaholi bonke, siyabonga. Kodwa abafundisi ukuthi nina nazi bazana abathanda abafundisi ukulethwa ngaphambili. Njengoba umfundisi umhlongo nje eswebeza la emphambi kwami. Abafundisi kuba kuyangathi ngabe sihlala ngale kuba abanye ngala, so ke ngiyazi ukuthi ayikho inkinga nakancane. Ibalekile lembuzo indlela uMC ayibuza ngayo ukuze kucace bazalwane ukuthi sizama ukulekelela ngani. Okokuqala, uma umuntu ongasindisiwe okwangempela kodwa ukhona emasontweni, yizwa lemiyalezo yanamhlanje njengento ethi
sindiswa phela lungisa into okuyiyona okwangempela ofanele uyilungise. Ngoba abantu bayeza esontweni ngenxa yokuthi benethemba lokusizakala ngeinto zasemhlabeni. Banethemba lokuthi abefundisi bayathandazelana nguthola umsebenzi, bayathandazelana ngibe ngcono ekuguleni, bayathandazelana umshado bengcono noma basicounselishe siphilisane kangcono emshadweni wethu ongishade mawuthi bengashadile. And ngenxa ukuthi umuntu uyasizakala mhlawumbe ngalezo zinto bese yahlala futhi esontweni ngoba uyasizakala ngalezo zinto. Kuyenzeka lokho kodwa umuntu engasindisiwe soke sithi mawunjalo funa umbuso kaNkuluNkulu kuqala uyekele lezo zinto lezo. Kuyenzeka nokuthi umuntu esesindisiwe la uMC yabuza khona kodwa okuhamba phambili enhlizweni yakhe umsebenzi, abantwana, umyeni nonkosikazi, imali ukuthi zimi kanjani, impilo, ngiyagula, ngiphila kanjani, nazo zonke leyo nto kuphela empreoccupy emqondweni wakhe. Akukho kuyena ukuthi ngiyisoni noma sengisindisiwe nginenkani, ngihlushwa yinkanuko zokocansi, ngihlushwa ulaka, ngihlushwa amagqubu enhlizweni yami, ngihlushwa ukunganeliseki, ngiyafuna ugcwala umgodi wenhliziyo yami, ngicunuka kalula, ziningi izinto ngayibala, anginantshisakalo for uNkulunkulu, ukuthandaza into engayifuni izwi lakhe anginandaba nalo, noma ngisindisiwe sengisebandleni kodwa okubalekile kumina ukuthi ngizophila kanjani kulesifo esingiphethe, ngizoyithatha phi imali yalezi zinto engiyifunayo, ngizokwenza kanjani ukuthi ngizwane nezingane zami nomndeni wami, ilokho kuphela okubalekile kuwena. Umyalezo siza nawo ukuthi funa kumbuso kaNkuluNkulu kwedlula lezo zinto, okusho ukuthi uma ngizama uba practical mangizwe MC ngicatha ufuna siye lapho, okusho ukuthi akubaleke kuwena ukuthokozisa uNkulunkulu, ukufuna ukunconywa uyena, ukufuna ukuvuzwa uyena makufika isikhathi, ufuna ukwenza lezo zinto ezokwenza uJesu mayibuya akuncoma kunikeza umvuzo, then lezi zinto ezokwenza ukuthi kuhambe kahle nje la emhlabeni. Akubaleke kuwena indaba ukuthi uyakhula nenkosini. Kungabe ukuthi icareer yakhula yini, uyawuthola nomsebenzi, uyayithola nepromotion, uyaphila nemzimbeni, uyakhula kuyi-health, kodwa akubaleke kunalezo zinto. Kunama benefits okuba nawo. Okokuqala nje umethu uNkulunkulu asingafuni lezi zinto ezifuna bezizwe sifuna umbuso wakhe, ngoba mase ifuna abazalwane zigcina zisiphazamisile la ekukholweni. Into yenza abantu bahlehle enkosini, bagcina bewile enkosini, akujwayele isikhathi esiningi kube ukuthi khona into aseyidiscoverile engesiliqiniso ngokukholwa. Ususo ukuthi akawuthola umsebenzi, ususo ukuthi akaphili kulesifo, akulungi le inkinga nazo ngoba izona zinto ayifunayo ngenxa ukuthi inhliziyo ikuzona ziyakushaya ukukholwa. Yingakho ethi uJesu ayingabaleki kakhulu kuwena, kubaleka ukukholwa, akasho ukuthi asenzi lutho ngazo njoba kade echazile omunye obefundisi. Uyahamba uyosebenza ngoba lisho nje lezo uNkulunkulu ungafuni ukusebenza kangahle, khona okwenza kodwa ifocus yakho, intshisakalo yakho okuyiyona nto ekwenza ungalala ebusuku akube yilesona esikhlulayo. Kungabi kangaka ukuthi imali izokhula kanjani. So ke practical akusho lokho kuzokwenza ube futhi umuntu owanelisekayo ngoba ma abanye balinyaza ukuthi awukho umsebenzi, kodwa abazalwane isikhathi esiningi thina njengoba siphila manje abekho kangaka abantu abahluphe kwangempela. Uma ethi uPaul e1 Timothy 6 uma unokudla nokugqoka yeneliseka, abaningi bethu sinakho ukudla nokugqoka. Inkinga yethu akusikho ukuthi seswele, ukuthi asaneliseki, and siyayifuna lezi zinto bese ke ziyasilimaza endleleni yembusweni. Ngakho uma siyenza ibe practical ngabeya kanjalo. Ngicela uku-add lento practical, ngizonyathela abantu amakhona kancane and it's okay. Sivele emabandleni ahlukahlukene sonke la. Amanye kulamabandla esikhonza kiyo sazalelwa kuwona. Amanye amabandla sikhonza kuwona
ugogo uma wangishiya khona. Iqiniso lithi uze la ngoba kunento ehlukile oyizwe eradiyweni, oyizwe kubaba uMbhele, oyizwe kubaba uKhoza, oyizwe somewhere, unembeza wakho nenhliziyo yakho wayathi amen. Ngobe la ukhona inhliziyo yakho ayithi amen ngaleyo nto leyo othi amen ngayo la uyizwe khona. Kuyiqiniso lokho. Mhlawumbe namuhla uzibone uyisoni ngokungafuni umbuso kaNkuluNkulu uqala ufune ezinye izinto. Kanti lezi zinto oyifunayo bocabanga ukuthi zi-right ngoba izinto ezifundisayo la ukhona khona. Na okokuqala mina okupractical engathi kwenze ukuthi uyo confess enkosini uFirst John usho njalo chapter 1 uthi mawenza isono susindisiwe uthembekile. Futhi mawuthi awunasono ngumqambi manga. So yena uthembekile ukuthi akuthethelele akuhlambulule kiko konke. So namuhla uzothi inkosi ngimzwile ubaba uMbhele, ngimzwile unkosi, ngimzwile uSibanibani, ngiyazibona ukuthi bengingenzi kahle uxoliso kokuqala. But okwesibili sibuza umbuzo ukuthi exoliseni kwakho uzokwazi ukukhula yini njengokusho kababa uKhoza la ukhona khona. Namuhla sinebandla laseWeseli, sinebandla laseLutere, just ukubala amabandla amabili. Akuwabantu bebefuna uJohn Wesley noMartin Luther bebefisa ukuletha iqiniso la bebekhona khona kwathiwa hayi la. Yabona lento nishoyo anizuyenza la. But hayi sezwini nje bathi anizuyenza la umthetho wala uthi. So ngeke ukukhule usendaweni enjalo number 1. Number 2, awungeke ukwazi ukuphila lempilo efuna umbuso kaNkuluNkulu udlelana nabantu abangawufuni umbuso kaNkuluNkulu. Ngeke uyazikhohlisa. So ugogo mekushiye lapho ukushiya kumasingcwabisana akakushiya ngembusweni kaNkuluNkulu. Ngobe noma bangeza umasingcwabisane bakhulume kahle emngcwabeni wakho, lela uphefumula kokugcina usula ukhona khona beza nje ngesonto nangomgqibelo bazokhuluma kahle emngcwabeni wakho. Wena kade usekwi eternity yakho ehlukanise noNkulunkulu ngoba ufuna ukwamukeleka. Okwesithathu, maybe ngingathi okwesithathu, ungaveli nje uthi ngoba sengilitholile iqiniso soyahamba. Ubaba uMbhele ukhulume ngento ebizwa ngediscernment. Ibandla likaKristu. Awuveli ushiye la ukhona ugijima kaNkosi, ugijima kaKhoza, ugijima kaMbhele. Ibandla likaKristu. Mhlamba akakufuni nje kithi la. Khona la ikufuna khona. Uyayizwa lento? Khona la ikufuna khona, efuna ukuyokusebenzisa khona ngento ifunde la, ufuna ukuyokusebenzisa khona. So ungavela uyidecide ukushintsha ibandla nje uthi hayi bashumayele kahle labo baba kusho sengiyokhonza nabo. Akusiyibandla labo, ibandla likaKristu. Okugcina okwesi4, awukwazi ukukhula enkosini ungenabantu ubambisene nabo. Asibabize ngama accountability partners. Abenza ijim wazi kahle ijim mawuvuka uyojima uwedwa kunosuku ovuka umzimba uvumi bese uthi hayi ngizobona kusasa. Kanti makunomuntu ojima naye ipartner yakho noma upartner noma bani lo personal trainer, ngisho umzimba noma ungafuni kodwa ungilindele lo muntu uyavuka uye khona. So kubalulekile ukuthi mawufuna ukukhula enkosini awuyona inkomo edla yodwa. Fanele kube ne-accountability partner ozothi noma uhluleka uthi hey mfethu hayi iyangihlula lento, akubambe ahambe nawe. Siyazwana? Akekho umuntu ozokubamba ahambe nawe la ukhona. Ngobe la ukhona bakunqakisa izinto ezikuhlukanisa nombuso kaNkuluNkulu. Thank you, Baba Nkosi. Uphendule ne-follow up ekade ngizothi umkhathini dealt with law osekholwa. Wena you've dealt
even nalo ongakakholwa. Ngiyabonga. Ngicela ukuhlala kuwena baba Nkosi singadluli masinyane. Khona into oyishilo kade ushumayela. Ngezwe abazalwane bekhuluma ngayo sisasekhefini. Bethi baba Nkosi uthi asingayithandi imali. Ngase ngiba nento ukuthi ngiyafisa ukuthi mase kufika kulesi sikhathi ngiphinde nginikele inye ithuba lokuthi usize ukuthi kube khona si understand ibalance. Ngoba ngizwile ukuthi into yebalance ukhulumile ngayo kodwa mhlambe yangazwakala ngokuphelele noma mhlambe ngoba ubuyisho kodwa ungahlezi kuyona kwanakeka kakhulu mhlambe the core of your message. Ibalance engifuna ukuthi ukhulume ngayo njengamanje ile balance okade uthi wena kodwa phela umzimba uyakudinga lokudla. Lo mzimba uyakudinga ukugqoka. Kodwa at the same time sithi umzalwane akafune umbuso kaNkuluNkulu. Ngicela usize lapho ukuthi abazalwane bangaphumi besho njengoba desha umkhathini bethi hayi ke noma singangasebenza ngoba ubaba Nkosi uthi asingayithandi imali. Basho njalo abaseThesalonika bezwe ukuthi bezwa kukhulunywa ngokubuya kwenkosi. Ngiyabonga mphathi ohlelo. Mhlambe asiye lapha ku 1 Timothy chapter 6 verse 10. U 1 Timothy chapter 6 verse 10 uthi uthando lwemali is a root of all evil. And uthando lwemali liyamkhipha ngisho umzalwane ekukholweni. Angithi sho njalo. So ithi lento siyayidinga imali ukuthi siphile. Njengoba ngihleli la lokudla engidlile kuyimali. Lo gesi engihleli ngaphansi kwawo uyimali. Ukuza kwami la kuyimali. Nawe lento oyigqokile, you understand? Siyayidinga imali. Kepha uthando lwemali lento yokuchase imali ilento umpostoli Paul uKristu akhuluma ngayo uthi awukwazi ukuseva uNkulunkulu nemali. Umpostoli Paul athi imali ikhipha umuntu ekukholweni imhlukanise nokukholwa uthando lwemali. Now umzalwane akasindiswanga ngobe ezibona enesono isono sakhe simhlukanise noNkulunkulu. Umzalwane usindiswe ngoba efuna lo Jesu ukuze athole imali. Iyazwakala ukuze athole imali. So yini inhloso yokusindiswa komzalwane? Bekuthi abe nobudlelwane noKristu noma athola umsebenzi athole le mali. So uma uyofuna umsebenzi awuyofuna umsebenzi ngoba uthanda imali, uyofuna umsebenzi ngoba vele sidalela ukusebenza. uNkulunkulu uthe medala uAdam wamfaka ensimini wathi akayisebenze ayigcine, vele sidalela ukusebenza. uNkulunkulu amavili yawazonda. But ukusebenza kwakho usebenzelana? Usebenzela ngoba ufuna uku-accumulate imali, u-accumulate ama-possessions, unganeliseki njengoba kusho kwababa uKhoza. Lalela, uNkulunkulu uthi mase kakubusisile ngemali, hayi phela uNjomana akakwazi ukulala ngendlala, uNkulunkulu akubusisile. But uthando lemali ukuthi ngiyisebenzele nzima eyami le mali akahamba yosebenza naye. Siyabona umehluko. So inhloso yakho ukuthi uyibuka kanjani imali. Besizwe lethi umpostoli Paul uthi methola imali kubazalwane uthi I rejoice in the Lord not in money. Angibuze kanje.
njalo mawuthola isalary yakho wena osebenzayo uyambonga uNkulunkulu noma uthi I deserve it ngiyisebenzele noma uyambonga uNkulunkulu ngesalary yakho oyithola every month nayizwa lento mina ngiyambonga uNkulunkulu every month ngemali engiholayo I make no mistake iyazwakala lento le because ngiyarealize ukuthi uyena ongiphe imali once ngingajabulela le mali izongisitha izikhwepha zami zithi izona ezingipha le mali enye into kufanele siyifunde umfundisi ukuthi imali ayingene ezulwini ngiyazi le ndoda edumile le ithi uJesu athi mawunikela ufaka kwi-bank of heaven ayikho leyo nto leyo imali yala emhlabeni iyophelela la emhlabeni so masingayithatha ngaleyo attitude leyo singayithathi nge-attitude ukuthi uJesu athi uyanezelelela leyo muntu leyo. Ngiyabonga. Akabukhona umbuzo la phakathi kwethu. Cela siwuthathe. Mphathi wohlelo ngiyabingelela ngizwakala hayi amen cha baba uNkosi principal wami bengezophawula lutho bengezobuza lutho kodwa manje na uthinta nje khona into ethinta njalo uke wakhuluma ngayo sakhuluma nami bese ephendula lapho useyabuyela futhi ayibalekile into osho baba uNkosi mhlambe nakaboni ukuthi evibalekile uthi baba uNkosi nxa ushilo eqaleni wathi uNkulunkulu wenza istishu lapha wenza nje ubumba wazizela nje ubumba lapha ngomuntu walenza ubumba wayihambela nje wafaka umphefumulo wakhe la umuntu ubumba futhi nxa esekhipha lo mphefumulo ngongilela bonkosi nxa esekhipha lo mphefumulo luhlala lunjalo inhlabathi hlala injalo nje inhlabathi injalo nje umphefumulo kaThixo umoya kaThixo ubuyela kuyena yabona nje nabazalwane ave inkulu into isho baba uNkosi uma ningayibamba lapho ave inkulu ngisho baba uNkosi ya manhamba isicela iringele lihlala iringele into esho baba uNkosi uyihlala iphinda njalo angaboni ukuthi uyayiphinda ayibalekile uyabona uma sehlanze lesimo lesi sekufa umuntu esihambile umuntu ayivule into esho baba uNkosi ayisa uthe baba uNkosi hayi xa sekuphuma umphefumulo uhlala udonga uhlala uyinhlabathi uhambile umoya kaThixo xa sekufa umuntu thina siyaqhubeka sisabona umuntu sabona umuntu thina why sibona umuntu thina singabazalwane sibona umuntu thina abakhonza amadlozi babona umuntu baqinisile bona babona umuntu bona babona uNkulunkulu bona ufile umuntu bona babona uNkulunkulu ngoba vele umuntu ofileyo wena uzaba nezinhlahla nathi bazamrespecta lo muntu ofileyo ngoba babona uNkulunkulu nathi siyaqhubeka siyarespecta ungikholetha baba uNkosi ngianalyze sithi umuntu ofileyo ngaloko okushiwo ubaba angifaki okwami ukuthi into engaselutho sekuyigobongo kubantu abakhonza amandla zakulona igobongo kuwena ngoba wona ubona inhlabathi bona ababona uNkulunkulu umuntu ozabelethela inhlahla sengithi ke lento baba uNkosi niyibamba impela nababa uNkosi mngani wami principal wami ulutho uyiphinda yangena kimi ayingenanga mhlambe kwabanye yangena kimi umphathi ohlelo ngizabe ngibuza omunye noba ngishawa wesibili kodwa soqonda baba uNkosi awushawe wesibili uzoyibamba yombili lokuqala nguzwanga umbuzo ngathi ubukhomenta bengikhomenta befuna ukhomenta baba uNkosi mhlambe kodwa ufisa ukuthi ubaba uNkosi akucorrect ema ukuthi awukhommentanga ngakho yebo okay principal mhlambe no uyibambe ngako baba okay thank you
usengicorrect principal uthi ngishawu correct lapho. Angibonga bakwethu ke akushongo mina kusho principal niyibambe lapho bakwethu ke niyibambe lapho ke ninga respect isidumbu njengabantu abakhonza amandla usengathi khona nizakuthola nina bona bakhona abazayithola bona babothola inhlahla nawe so respect sathi khona inhlahla uzayithola buza kumbuzo wesibili esesenya kwesibili cha ubeke nje nangu principal uma ncomela uprincipal fana nawe ujabule phela mphathi ohlelo cha isikhona isikhulumile sesibili esikhulumile babushomani umpele uNtuli cha ngiyaphikisana nokusho uNtuli mana ngiseza cha ngiseza uthi ubaba uNtuli asingafani nezwe ngithi mina ngeke singafani nezwe ngoba uyabona ngeke singafani nezwe uma indaba yeculture singakayadresi kahle uma singayibheki kahle indaba yeculture ngeke singafani nezwe ngoba iculture legcina sebusibona sesifana nezwe uyabona iculture uma iqala iculture noba yini oyenzayo iqala ipure kwiculture nje pure yabo nje yabona njena mina ekhaya uma sidla sibhekali sibhekela iculture ngifuna mina ngibhekala cha ngoba nazi ingane zami ubaba ebhekala zazobhekala nazi yabona iqala ipure iculture kodwa ukuhamba kwesikhathi iculture ugcina sekune religion phakathi yabona okuse iculture kusempeleni kune fluidity culture is changing over time kodwa ngeke uthi ke sekune religion kwiculture phakathi ayishintshi ukuthi nathi iculture ingashintshi ngoba sekune religion iculture baze bathi abantu hayi thina singamaZulu singabantu abamnyama singabase-Afrika okay senza hlala phansi basingabase-Afrika ucabanga ukuthi wena uthe ukuthi hayi asiqhubha se-Afrika kanti akusebona ubuAfrika kahle akusebona ubuZulu kahle sekukhona inkolo ethile ephakathi kulo culture ayizushintsha iculture ngoba sekukhona inkolo ethile ngakho ke ubaba uMbhele uthi hayi asingafani nezwe nami ngiyavuma kodwa ke impela uma ungasisizanga abantu awethu sibheke lezi zinto kuyiculture le culture lena egcina esontweni ngoba umzalwane kodwa mangisekhaya khona le culture ekhona ekhaya egcina singifanisa nezwe uma singaadressanga sicubule ukuthi le culture lena ngoba iculture egcina sesifanisa nezwe inkosi ibusise ngiyabonga ela asithathe naloya bambhele bambe nje ekhanda lokho uthi waqa ngibingelela abazalwane egameni lenkosi uJesu umbuzo wami kule ncwadi yamaHebheru chapter 7 verse 3 ngifuna ukubuza ukuthi ithi uMelchizedek akanababa manje bengifuna ukubuza ukuthi lokho kwenzeka kanjani angabi nababa singayithatha Siyabonga kakhulu baba angiswanga isibongo amen ngiyathanda kakhulu mhlambe shortly ukusho ukuthi imhlangano enjengale evulela amathuba anjengalawa imhlangano efanele ukusekelwa kakhulu ngoba amathuba anjengalawa emvamisa la sikhonza khona nje awabi khona 2 amathuba anjengalawa asikhulisa thina ekuhlonga kuthina embuzo kanjalo nabahlizi ngapha ngoba enza impendulo ezophuma ngala uphinde uyianalyze based on izwi bese ukhule kanjalo nami ngoba lembuzo iza direct angibi nethuba ngiye koyihlela kodwa iza ngqo bese ngikwazi ukuba nethuba lezo ubaba lesho khona okokuqala uGenesis 1 in Genesis 2 usivezela uNkulunkulu eyinkosi engumdali phezulu komuntu kungakongena iculture kungakongena isonto kungakongena ibuzwe kodwa uNkulunkulu edale abantu bakhe wabanikeza imiyalo yakhe ukuthi abaphile ngayo
Then after Genesis 3, after abantu isebewe esonweni, isiwe khona abantu bahluka kuNkulunkulu. Abahlukanga kuNkulunkulu before the fall. Uma kuJesu efika, wayezobuyisela abantu kwicebo likaNkulunkulu laphakade ngomuntu. Kusho ukuthi thina kahle kahle besingadalelwe kuba sifane nezwe kwi-context yokukhonza. Kwi-context yokukhonza mhlambe isingafani loba siphuma la sizoya edolobheni la singene eTexini sikhokhe u15 usuka la uya eSiphingo kuleyo context i-context leyo engasingcolisi. Kodwa la sikhuluma khona la kwi-context yokuthi asifani nezwe, sikhuluma kwi-context yezinto ezidefile ezingcolisa umuntu spiritual ngokuthi a-adapte noma phile impilo ephilwa yizwe, impilo engamkhazimlisa uNkulunkulu. uJesu kuJohn 17 umthandazo kaJesu lowa ekhulekela abafundi bakhe nabayophenduka. Uverse 15 ngeke ngifunde wonke ngoba mningi kodwa wonke umnandi, kodwa uverse 15 uNkulunkulu uthi angicela ukuba ubasuse ezweni. Uthi kepha ngicela ukuba ubalonde kokubi, ukubalonda ukuba preserve, babe safety, bangafani nalo. Lelo nje ukuthi isingefani ilona impela elifanele ukuba singafani ngendlela yokuphila, yokukhonza, yokwenza izinto ezingamkhazimulisa uNkulunkulu. Kodwa kuya eUnice uyofunda okwethu sonke. Kodwa mase kuya ngasekukhonzeni nakwindlela kukhona la siphuma khona. Ngisho indlela yokuphila khona indlela esingayiphili ngoba sithi iphilwa abantu bonke. Njengoba ngithatha uMelchizedek. Oh bengizogcwalisela ngabe sesingimthinta noMelchizedek. Bekugcwalisela kwinto esho ubaba uMbhele. Ubaba uMbhele ngesikhathi efundisa obekhuluma ngabazalwane athe bangabezwe uma ngizwe kahle. Uma ukhuluma ngomzalwane oyizwe indlela engimzwe ngayo futhi engivumelanayo naye ile ukuthi sihlale sonke nami ngazi ukuthi umzalwane kanti asithandi into efanayo. Now uma esho kanjalo ubexwayisa lento le eshiwo umpostoli uJohn uma ufunda incwadi kaFirst John chapter 2 verse 15 uthi ningathandi izwe nezinto zalo. Ukhuluma nabazalwane. Ayigcinike lapho. Ithi othanda izinto zezwe uthando lukaNkulunkulu alukho kuye. Now ifear ayibe lapho ukuthi kanjani mina ngibe nothando luthu. Ngibe nothando lwalezi zinto zezwe nothando likaBaba. Lento ithi nginothando lobumnyama nolokukhanya. Akahlala umoya oyingcwele okhanyayo nomoya obumnyama ndawo yinye. How come mina kube lula bahlale bahlalisane? It can't be. Akekho phakathi nendawo. Imina ngithi kukhona uphakathi nendawo la but akekho. Ukuthi mina ukusho ukuthi ngihlele ebumnyameni. Ubesho leyo nto uba uMbhele. Mkhathini siyabonga singalishaya ihlombe. Mkhathini Ngifuna ngale kaMelchizedek. Okay, yes. uMelchizedek wayenaye umama nobaba. Uma umbhalo incwadi yamaHebheru ebeka ngaleyo ndlela uzama ukuchaza ukuthi umama wakhe nobaba wakhe had nothing to do nopriest nobukhosi bukaMelchizedek. Ngoba kuleya ndawana uqhathanisa upriest nobukhosi bukaJesu abenze bube ngcono bunokuka Aroni nenzalo kaAroni emhlabeni. So ke abapriest kaIsrayeli babethola upriest ngoba bezalwa olibeni lika Levi kwakuthiwa ama Levites. uAaron uyena umpriest wokuqala wabekwa, bonke ababezalwa lapho babethola ilungelo lokuba abapriest. Kodwa uKristu obakho upriest njobe umpriest wethu abuzi ngolibo lokuzalana. Wabnikwa nje uNkulunkulu. uMelchizedek uyisibonelo sokuthi uNkulunkulu uyazenza lezi zinto ngoba nangu uMelchizedek eqhamuke umpriest nje kodwa engazalwa olibeni lakwaLevi. So ke
uMelchizedek umpriest engenamama engenababa, okusho ukuthi engenamama engenababa omnikeza ilungelo lokuba umpriest. Amen. Siyabonga Mkhathini. Khona umbuzo engubonile ngapha, khona omunye engubonayo la. Before ngithathe le so 1 2 lapha ngemuva mfundisi ungubane number 3. Before ngifike kunina ngicela ukubuza owami. Yes. So uma mhlambe futhi nawo ngakunina nonke kodwa ikakhulukazi mhlambe kuthintana nenkulumo kaBaba uNkosi. Kodwa uma nje singa mhlambe ngikhulume ngendlula mithi uMisuzulu ukuthi uma kuthiwa uma kukhulunywa ngaye nobukhosi bakwaZulu makhona ngobukhosi mhlambe ngashiwo izinto ezintathu at least at a minimum. Kushiwo okokuqala the physical domain yakwaZulu ukuthi uyinkosi yakwaZulu uyinkosi yalendawo ungadweba umuqa uyikokezele leyo ndawo yazeke ukuthi nansi indawo yakwaZulu. That's the Zulu kingdom. Kodwa futhi ikhona into ethi uma kukhulunywa ngobukhosi bakwaZulu kushiwo abantu bakwaZulu. So that's another way esingadefine ngayo into yobukhosi ukuthi sikhuluma ngobukhosi bakwaZulu okusho isizwe sakaZulu, inkosi yesizwe sakaZulu. Kodwa mhlambe enye indlela kungaba nawo ukuthi ilabo bantu ngisho bengasiwona amaZulu inkosi uMisuzulu enegunya thizeni ngaphezulu kwabo noma ngaphezulu kweimpilo zabo. And so into efana nokuthi ngoba uhlala la noma ungayena umZulu kodwa kunezinto ezithile kunemigomo ethile kunemithetho ethile nawe ekuchaphazelayo. So umbuzo wami ke ukuthi uma sithatha leyo understanding yento yombuso njengoba sikhuluma ngombuso kaNkuluNkulu, zikhona yini izinto esingazifunda kulento yombuso ngendlela esiqonda ngayo emhlabeni namhlanje ezisiza ukuthi siqonde indaba yombuso kaNkuluNkulu nokuthi usebenza kanjani kubantu bakhe? Uma kukhulunywa ngombuso kaNkuluNkulu zikhona yini izinto esizifundayo mhlambe ezisilekelelayo kufana ngani naloko engisanda kuchaza noma kuhluke ngani? Angikho sure bobaba bazongilekelela mangabe angi-understandanga i-question kahle. But ma ukhuluma ngombuso, number 1, umbuso awukho ngaphandle kwenkosi. So bungeke ube nesizwe nombuso wakaZulu uma ibingekho noma besingekho isilo samaZulu. Uma ukhuluma ngobukhosi ukhuluma ngesizwe salobo bukhosi, the servants balobo bukhosi, because inkosi ngabantu. Mabangekho abantu le nkosi ayikho inkosi. Okwesithathu uma ukhuluma ngesizwe noma ngobukhosi kunemithetho yobukhosi obuthile obungeke uzenzele umathanda uyi-servant noma umlandeli noma uyingxenye yaleso sizwe leso uzenzele umathanda. Now mase sithatha ubukhosi lobo bukaNkuluNkulu
noma umbuso kaNkuluNkulu. Umbuso kaNkuluNkulu unenkosi yayo. uKristu is the exact representation kaNkuluNkulu. uKristu yena inkosi yalombuso kaNkuluNkulu. Abazalwane uNkulunkulu wathanda uKristu ngalendlela ukuthi uNkulunkulu umkhethele abantu abazoba isizwe salobukhosi bakaKristu. Akekho umuntu ongena kulobukhosi ngokuthanda kwakhe. Wonke umuntu ongena ngalobukhosi ulethwe uNkulunkulu. Ingakho uKristu athi bonke obalethile kimina akekho noyedwa ozolahleka. Ugcina uKristu. So ithini lento? Ithi lento ungacabanga ukuthi mawusindisiwe ukuthi wena wakhetha inkosi awenzanga lutho. uNkulunkulu inkosi yakhetha. So awukwazi ukuthi mawukhethwe inkosi yakulethe embusweni wayo wena sowufuna ukutshela inkosi ukuthi akubuswe kanjani la ekhaya. Futhi awukwazi ke futhi uyinceku uyiservant yalombuso wala uthi kunemithetho yalombuso ongeke uyenze wena noma uzofuna ukuyenza ngendlela yakho. Angazi noma iyazwakala lento. Ezinye zezinto zibuyela kulombuzo ke student sami esingibizwa ngoprincipal waso. Ibuyela kulowo mbuzo loyo ukuthi ngizelwe ngumpedi wena uzelwe umZulu omunye uzelwe iShayina uzelwe yini. Lithi izwi kaNkulunkulu 2 Corinthians uKristu usuyisidalwa esisha. So mawukulombuso isidalwa esisha okudala akusekho sekusela ukudla. Now uma ngabe ngizelwe ngumZulu or ngumShayina or mangiyini mase ngifika la lo mbuso uwona osozodefine ubuZulu bami. AkusubuZulu bami obuzodefine niyangizwa ngifuna ukuthini. Uyayizwa lento? So when you become a Christian uthi inkosi ngisarenda konke kuwena. Wena uzikhulumela ngomlomo wakho ukuthi usarenda konke. Now awukwazi ke wena ukuthi ngizosarenda okunye ngeke ngikiyeke lento eshiyo ubaba uMpela. Now lesizwe sakhe uNkulunkulu mawufunda Ephesians chapter 3 verse 10 uthi kunemfihlo yalesi sizwe. Lesi sizwe sibizwa ngebandla. Uthi kunemfihlo yalesi sizwe. Imfihlo yalesi sizwe ukuthi ngalesi sizwe ubuhlakani bukaNkulunkulu obuningi kumele buveze yilesizwe. So awukwazi ke wena uthi uNkulunkulu ekulandile wakuletha la wakwenza umuntu wakhe efuna ukukusebenzisa veza ubuhlakani bakho obuningi bese wena ungakwenzi. Nayi into ke ethusa kakhulu ukuthi lo buhlakani kaNkulunkulu obuningi uNkulunkulu uthi ubuveza in the spiritual realm. Ngisho nezingelosi ezilungile ezikuNkulunkulu ezehla zenyuka zize emhlabeni izigade mina nawe azilazi icebo likaNkulunkulu zilibona ngomsebenzi owenziwe uNkulunkulu ngebandla lesi sizwe sakhe. So awukwazi ukuzikhethela wena uthi ngizoyenza lokho ngingenzi lokho. Ama characteristics la ngicabanga ukuthi adefine ubukhosi bakaNkulunkulu ngenkosi nesizwe nemithetho yala ekhaya. Uma ngikuzwe kahle umbuzo wakho. Angisizakelo. Babufakazi, sicela usisize lapha. Usho nje igama lakho masinyane bese ubuza umbuzo wakho. Mina nguSilindile wakwaShozi. Ngisuka eMgababa. Ngisosonkosi noKhoza. Ngize ngifikela manje bengicela ukubuza mina ukuthi lo mbuso esikhuluma ngawo siyakwazi ukufastela senze njani ngoba sinamehlo siyabuka izinto siyahluleka endleleni. Njebo uNkosi noKhoza mengibuka bona mina sengibona ngathi banakho konke bona abakhathazeki ngalutho. Mina njengoba ngila mhlawumbe ngizothi ngiphuma la sengiyaqala futhi ngiyakhathazeka. Monday ngiye esontweni kusasa kuphela ukukhathazeka. Monday ngiyaqala futhi usuku. Sengiyasuka futhi kusukela Monday ngithi hayi inkosi isize isiza. Ngenze njani? Ngela sithathe yomthathu
befundisi ningakhohlwa imibuzo. Siyabingelela egameni lika Jesu. Cela siphe igama kuqala. Igama nguLucky. Ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Amen. Ngicabanga ukuthi kuzoba kuningi angazi noma bazokwazi ukubamba abafundisi bami kodwa umbuzo ngomthetho. Bathi Ngizodlala kakhulu lakhe. Angizwa ungandlaleli intende. hayi ngangishumayeli baba. Ngizoqala mhlambe kumbuzo kaBhuti. Ngicabanga ukuthi abafundisi bathe ukuba budedengu kancane ekuphenduleni uBhuti endabeni kaMelchizedek. Mangase simcheck uHebrews chapter 7 verse 3 ngicabanga ukuthi umbuzo waBhuti sizoqala understand ngoba uveza ukuthi akanababa neBhayibheli liyakuveza lokho. So mhlasimpe umfundisi Khoza asisize ngoma kaMelchizedek nobaba kaMelchizedek. Na unkosi kune statement oshilo ngicathu ubudlula wathi awukho wathi kukhona umehluko phakathi kwe-kingdom of heaven ne-kingdom of God. Now angazi noma ikhona yini mhlambe la ungayirefera khona ezwini because mangifunda kahle makhulunywa nge-kingdom of heaven kusuke kukhulunywa ngayi kingdom of God ukuthi kuhluka ukuthi obaba abhalayo kakhulu iyavela indaba ye-heaven kuLuke kanti abanye bayiveza ngo-kingdom of God njengaku Matthew. So ukuthi ihlukana kanjani mhlawumbe angisiza umfundisi wami ayihlukanisa angalikhohle ivesi la Colossians chapter 1 verse 13 othi he has delivered us from the domain of darkness and transferred us to the kingdom of his beloved son. So njebethi the kingdom of his beloved son umfundisi uNkosi lo kingdom of his beloved son ufaka ku kingdom of heaven noma ufaka ku kingdom of God. So ngiyacela kakhulu mufunda futhi Colossians chapter 3 verse 1 uthi uPaul seek if then you have been raised with Christ seek the things that are above where Christ is seated at the right hand of God. Engicabanga ukuthi yona context yaleli verse esize ngami ethi funa nombuso kaNkulunkulu uqala. So umuphi umehluko phakathi kwe-kingdom of heaven ne-kingdom of God uma ungeke ukhohle uColossians chapter 3 verse 1. Ngiyabonga. Siyabonga lakhe. Asibingelele abefundisi MC siyabingelela isibongo ungubani igama uGoodman Kululeko ngisuka ePietermaritzburg. Ngicela uqale ngibonge kakhulu umfundisi uNkosi uyichaze kahle umahluko between the kingdom of heaven and the kingdom of God. Ngiphinde ngibonge umfundisi uMpele siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi umbuzo wami mhlawumbe uzoqondana kakhulu nomfundisi uNkosi. Ngizwe umfundisi uMpele ekhuluma about the righteousness of God. Echaza indaba yomphostoli uPaul. Kodwa kahle ubesichazela ukuthi uNkulunkulu unokulunga okuyi requirement kuyena lokhu okuphambene nalokhu thina siye sithi ukulunga lokho okuzenzela. So righteousness that God requires is to place our faith in Christ. Uthe mayeshumayela umfundisi uMpele wathi we have imputed righteousness okusho ukuthi ukulunga kaNkulunkulu kuthululiwe kuthina. Then izono zethu zathululwa kuJesu. So ngamanye amazwi ke njengoba izwi lisho ku 2 Corinthians 5:21 ukuthi ongasazanga isono wamenza isono ukuze senziwe sibe ngokulunga kaNkulunkulu. So
mhlambe mangiqondisa kumfundisi uNkosi ngingabuza ukuthi should we continue to call ourselves sinners even though we have imputed righteousness of God in us ukuthi sithi siyizoni kumele yini ukuthi kufanele ukuthi siqhubeke sizibize ngezoni noma sesingukulunga kaNkuluNkulu. Number 2, you spoke about confessing izono. Ngifisa ukwazi ukuthi since we have a new nature, and you also quoted umfundisi uNkosi ukuthi umuntu ekuKristu isidalwa esisha konke okuqala kuyadlula kuvela okusha. So we have a new nature. So njengalokho sesingukulunga kaNkuluNkulu sesizidalwa ezintsha, should we continue as Christians to confess sins? Yeah, mhlamba ngiqale lapho. The answer is yes. The simple answer is yes. We need to continue to confess our sin. In fact, uNkulunkulu ezwini lakhe uthi confess your sins one to another. Akasho lokhu kwasewindini le confession table. You know, usho lokhu besikhuluma ngako okuhambisana ne accountability partner, you know, anikwazi ukusizana. Number 1. 1 John chapter 1 verse 9 uthi uma uthi awunasono umqambi ma. By the way, ukhuluma nabantu abasindisiwe ingakababiza ngama brothers. Uthi uma uthi awunasono umqambi manga neqiniso lakhe alikho kuwena. So kungako kubalekile ukuthi siconfess izono ngoba uma sahamba la emhlabeni sizokona. Angisho nje ukuthi sona kanjani. Mina ngona kaningi bazalwane ngicela ukuconfess njengoba wathi confess izono. Ngona kaningi nje. And uma udriver la eThekwini ubulelo taxi driver abaningi enhlizweni yakho because uthi uKristu nizwile kuthiwa ungabulali, but ngithi mina uma udinela umfowenu ngalendlela uyafana nokuthi usumbulele. O taxi driver sebangidine kaningi la emgwaqeni ene enhlizweni yami ngambamba ngamdabula ngambulala ngezandla zami. Ngikhuluma iqiniso bazalwane. Angiyanga kuyena but ngendlela engidine ngayo ngacishe ngenza ingozi ngifisa ukuthi ngambamba nje ngemhlephule lento ubaba uMbele besiwona ngayo. So ngidinwa ngaleyo ndlela leyo. So I need to confess my sins. I really need to confess my sins. Thirdly, lokho kungenza noma kusenza thina abazalwane sibe forgiven sinners. We are the righteousness of God impela because kunendlela uNkulunkulu asibuka ngayo kunendlela nathi sizibuka ngayo. All right? Now kuhle njengomzalwane uzibone ngendlela uNkulunkulu akubuka ngayo izokwazi ukugqugquzelela ukuthi uphile lempilo ye-righteousness ubaba uMbele bekhuluma ngayo. Uma uzibheka from izwi likaNkulunkulu because uNkulunkulu mefuna ukubona mina ngisho noma sengibulela utaxi driver enhlizweni yami uNkulunkulu akakuboni lokho mebona mina ubona uKristu because ngifihliwe kuKristu. Uyayizwa lento le? So it makes me a forgiven sinner. I am still a sinner. I'm a forgiven sinner. Now into enhle ukuthi incwadi yabaseHebrew chapter 7, chapter 8, chapter 9 ithi uKristu ufele izono zethu for all times. Isho ukuthini? Ukuthi ufele izono zethu esizenze in the past, ufele izono esizenza manje, ufele nezono esazozenza. Uyayizwa lento le because it's i-righteousness kaNkulunkulu, but mesahamba ngeenyawo zethu la emhlabeni sisazokhubeka sisazokona. So yebo kumele siconfess izono zethu. Yebo fanele siyikhumbuze ukuthi siyizoni because uma singakhumbuli ukuthi siyizoni uMpostoli uPaul uthi knowledge puffs you up. So we will be puffed up. Ebese ibodarisha lento le ye-theology yokuthi hayi kusindiswe umphefumulo inyama isindisiwe ingenza noma ngabe yini. Ebese uthi ay lo mzimba wakho uthengiwe uthenge ngegazi awukwazi ukwenza noma ngabe yini. Yazwa kahle? Because
uma lo mzimba ujwayele insango noma sengisindisiwe kuzoba nama cravings wensango. Uma ujwayele icansi lo mzimba wami noma sengisindisiwe umphefumulo icansi ngizofuna but fanele ngikhumbule le righteousness ngizibheke from iso likaNkulunkulu bese ngithi I can't continue to do that. Ngicela amen siyabonga baba. Ngicela mhlambe before ngiye kudadewethu wasemgababa uShozi. Ukuba justified akusho kuba perfect. Mhlambe singaku mhlambe ucabanga ukuthi masithi we are justified sisho ukuthi we are perfect. Ngoba i-justification is a once off event where kwi court yasezulwini uNkulunkulu declare ukuthi you are free, yet awukako fast awukako thandaza akohlabeleli kwi court yasezulu usedeclareile bese ke ungene kula kwi process ye sanctification la usuthola a new nature la kuNkulunkulu ekwenza ukuthi ukwazi ukuphila into zikaNkulunkulu. 2 mhlambe lapha la kuthi isilento is ukuconfessa mhlambe ngicabanga ukuthi umfowethu umbovu la ebuza khona ukuconfessa kwabazalwane akufani mhlambe nokuvuma isono komuntu ongakholwa engaphenduke kodwa evuma icala lakhe ukuze kudlulwe. Kodwa okholwayo uconfessa ngenhliziyo edabukile ukuthi I'm the sinner and ukuthi uyisoni mhlambe awukusho la kwi context yokuthi ngiphuma la ngidla isono ngithi Nkosi ngiyisono kodwa ukusho ngento ethi Nkosi imvelo yami yonke ingisemhlabeni mhlambe ogcwele ukona wena usezulwini lakhe elingcwele uma ngiza kuwena ngiba nalo wamcabango othi uNkulunkulu ngiyisoni hayi ngoba ngiyenza ihabitual sin. So ke ngicabanga ukuthi ke i-justification isitshela ukuthi asisho ukuthi we are perfect kodwa isho ukuthi sizama njalo kuya kokona. Bese mhlambe lapha kusisi ngiphuthume khona kunamazwi uJesu mayifundisa ingomkhuleko la kuMatthew. Mhlambe kuyingozi ukucabanga ukuthi uNkulunkulu singamkwintsha ngokufasta. There is no way kuba isingankwintsha uNkulunkulu intamo ngama whole night prayers ethu. Mhlambe lamazwi bazalwane inisithelele la kwipanel mhlambe nabefundisa abanye abakhona ngale masilo isikhulume ngathi mhlambe siphambana nehlombe la kwezinto ezigcwele akukona ngoba mhlambe singaliboniza ukuthi lithini kodwa mhlambe ukuzama ukubonisana ukuthi asilibone lezo ukuthi linjani bese sibone yena ongcwele. uNkulunkulu bazalwane ebuNkulunkulweni bakhe obukhulu asikwazi nangelilodwa ilanga ukumkwintsha enziswe lento efunwa yithina noma singafasta 40 days noma singafasta 30 days noma singafasta singathandaza the whole night. uNkulunkulu uhlale uNkulunkulu sifanele masi uthi uJesu khona izwi la kuMatthew uJesu kwintshumayelo yasentabeni athi ningakoceli kodwa ubaba osezulwini usuke sazi kodwa why pho isithandaza isazi. We are like nginengane zami la enginazo kumnandi nje masifika zithi baba sicela uice cream ngazi ukuthi la kufanele ingizithengele nakuNkulunkulu sinjalo bazalwane siyakuyena ngalowo mqondo ukuthi ubaba wethu sicela izinto asihlelele zona wazazi zona asithandaza ukuthi siyomkwintsha ke manje mhlambe la kwi context ke yombuso embusweni singena ngokubeka ithemba lethu la kuNkulunkulu through Christ. Kulo mbuso nje singena ngokuthi sibeke ithemba lethu la kuNkulunkulu ngoJesu ukuthi uyena ozosingenisa. Uma ke isesibeke ithemba lethu kuyena uzobeke uNkulunkulu ke esesiholele emthandazweni. Kodwa asithandaza ukuze uNkulunkulu simkwintshe kodwa ukubeka ithemba lethu kuyena sibe abantwana bakhe kubeke sesiholela emthandazweni 2 sithandaza sinento esithi uNkulunkulu uyasizwa kangangoba ngisho uJesu ebeka into ye fasting ubeka umehluko ukuthi ningafasti njengabaFarisi bona abantu befastile bangakami bangagezi bathandaza enhlolo zenu uthi ninokwena kuhluke nina ngenani ekusithekeni nikhulume nobaba wenu osekusithekeni uza kunivuza ngalokho. So ngizama ukusho ukuthi dadewethu singakoceli uNkulunkulu uyazi futhi imthandazo yethu sithandaza kuNkulunkulu onentando emile. When we pray isithandaza according to his will
hayi ngokwethu. Njalo masithandaza sithi uNkulunkulu makusentandweni yakho akwenzeke ngoba ikhona uNkulunkulu into uyifisa kodwa kungeyona intando kaNkulunkulu maqondana nawe. Uthola ukuthi uba discourage kube sengathi uNkulunkulu akasizwa akaphenduli. Qonda ukuthi uNkulunkulu unentando, uyinkosi ebusayo, obusayo la lebusa khona and uyinkosi ozwilayo aliphikiswa. Nangu mhlamba okusalayo ubaba uMbhele angakushongo. Uzokhuza umhlola uma ungezwa ubaba ukhoza nami inkinga esibhekane nazo ukuthi sima kanjani la sinale inkinga ezingaka. Futhi ezinye zale inkinga esinazo sineyinkinga khona la ebandleni ebantwini okufanele babe bazalwane who are not Christ like but bathi babazalwane. So ama stresses esibhekene nawo uthini uZuma uthi mangantshela izinto ngingahlanyisa izwe. So nathi so what I'm saying ungasibona isigqoka amashuthi ungathi asina inkinga. Sineyinkinga ekhaya, sineyinkinga emsebenzini, sineyinkinga zeingane, sineyinkinga futhi ebandleni khona akuwese ebandleni because sihola ingcebo zikaSathane egqoka ama name tag angikusho impela egqoka ama name tag kaKristu. Ngisebenzisa amazwi ashubile ngoba kunjalo bazalwane. Ngisebenzisa amazwi ashubile kunjalo. Now akufanelanga mina ngiacte ngaleyo ndlela ekufanele ngiacte ngoba uNkulunkulu inyama yami ithi donsa lento ngempama izwi lithi hayi yayibona but ngizokutshela ukuthi yini into eyenza kube ngathi kulula kula ene into kumele uzifundise yona izwi likaNkulunkulu lithi ningakhathazeki ngalutho by prayer and petition and thanksgiving icelo zenu mazaziwe inkosi ebese lithi ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke kuyolondoloza inhliziyo yakho. You have to experience that thing ukuze ukwazi ukuyiphila njengathi. You have to. Na inkinga yethu bazalwane. Siya kuNkulunkulu neyinkinga zethu siguqe ngamadolo simnikeze inkinga. Mesukuma la simphuca zona futhi sihamba nazo. Siyofuna ukuyisolve ngendlela yethu kanti bosamnikelani. Kumbula lesa sikhathi useseyingane eprimary noma use high school bebathi esikoleni bafuna incwadi ethile noma kufuneka itrip noma ufuna ibhayisikile ekupheleni ngoKhisimusi utshela umzali athi ngizokuthengela inhliziyo yakho will relax, you look forward to the day ekulethela ibhayisikili lakho. Yayizwa lento awusamhluphi uma because uthe ngane yami ekupheleni kwenyanga ngizokuthengela le incwadi abayifuna esikoleni, you relax. Akusukuthi inkinga isekho, isekhona inkinga incwadi ayikho but because uma uthembisile uyamthemba subheke ekupheleni kwenyanga nakuNkulunkulu wenza njalo. But you have to experience it. Ubalekelane nale temptation ukuthi mase umtshelile wanikela kuyena ungabe usuyacosha ke futhi mase usukuma uhambe nawo shiye kuyena. Sihlalo ngicela inhliziyo yami babhlungu kahle kahle ngombuzo obuzo umhlobo wami lo ukuthi uma ebabuka labo babona sengathi sebe perfect into ethi kimi akasho ngaye akakhulumi ngaye ukhuluma ngento eziwa umuntu othi nami ngiyafuna ukwazana noJesu kodwa kwazi kwakude ka perfect. So ithi lento uma ungumzalwane une feeling ethi angizibheke njalo ukuthi kona ngisendleleni yaka perfect yini kodwa kona yize kukude kodwa ngikuyona yini leyo ndlela. Into enhle ke leyo ukuthi uzizwe kanjalo umzalwane ufuna ukuzifuna ukuthi ngikuyona yini indlela yaka perfect kodwa kona. Uma ubone indlela ozozibona ngayo ukuthi ukwindlela yaka perfect ile yokuthi ubheke inkambo yakho ebese uyayibona ezwini izwi likukhombisa ukuthi wonile la ebese uyaphenduka uyasivuma isono ebese ithi mawuyifunda kwenye indawo ithi wenze kahle la ebese uyaduduzeka kodwa kusasa usazophinda futhi uzibone unjalo. Leyo nto ithini ithi akuhambe uthi uma umuzwa umpostoli uJohane ethi
bazalwane asikakuboni esiyokuba yikho. Kodwa uma inkosi yambulwa angithi siyokufana nayo. Bisingagcini ke lapho ithi bonke abanethembe elinjalo bayazihlambulula. Ilapho la kufanele uhlale ukhona njalo ukuthi nali ithembe enginalo lokuthi ngifuna ukuya kwa perfect kodwa ngihlala ngizibona ngimubi. Intokozo ukuthi uma ngabe ngizibonile ngimubi ngiyasivuma lesi isono. Ngethemba lokuthi ngamhla inkosi imbulwa ngiyoba njalo. Sabonga kakhulu. Sabonga kakhulu befundisi. Kusele lenzima ke emibili manje. Ukuthi uphi uMaka Melchizedek babukhosi. Ngifuna ukuyiphendula leyo mbili. Kodwa usisubuze uzumbuzo uconsisa mathi nami ngiyafuna ukuthinta mbijana lapha kulo mbuzo from enye angle ngizogcina khona. Okokuqala ngicela ukumncomo uLucky. Ngiyamthanda umuntu ophikisa abefundisi. Ngiyayithanda leyo ndlela yokucabanga ngoba ukweduka okuningi bazalwane ingoba thina sifuna ukucabanga ngezwi likaNkuluNkulu. Mayisekhulumela umfundisi sithi amen isigijima. So ngiyamthanda umuntu othi angiyiboni mina kwelami iBhayibheli lento ishoyo. Bese ke sisebenza leyo nto ukuthi yini mina ngibone kanjalo yini wena ungaboni kanjalo. uPaul wayidila nezinto enjalo wayezathi uPaul uma uNkulunkulu engakwakwembule lokho athi kulungileke uyokwembula ngelela ngoba uya understand ukuthi kuyenzeka izinto ningayi understanding ngokufanayo. Sometimes ukuthi khona ongakakwazi, sometimes khona ongakuboni ngendlela efanele kunezathu eziningi. Kodwa kuhle ukumquestion umfundisi. So ngiyayigqugquzela kakhulu leyo ndlela yokucabanga. Into eyenza lakhi ngikholwa ukuthi umbhali ethi engenamama engenababa akasho literally kodwa wenza ipoint ingenxa okokuqala yengxoxo esuka ixoxwa lento esiyisibiza ngecontext ukuthi incwadi yamaHebheru inaleyo njongo yokuthi iveze uJesu engcono kunoMose engcono kunoAaron. Indlela ekwenza ngakho lokho iveza obukaJesu priest bungcono bunopriest bamaLevi. Bese ke esebenzisa uMelchizedek njengesibonelo. Ngenxa ukuthi uMelchizedek uyithinta zombili into ekaJesu umpriest futhi uyinkosi noJesu umpriest uyinkosi. Ngibona ukuthi le ndlela yakhe yokukhuluma iseva lelo purpose okokuqala. Kodwa futhi ngenzeka ukuthi uMelchizedek ngempela kanamama kanababa. Kodwa kunzima kumina ukucabanga ukuthi uchaza lokho ngoba ngicathi khona okunye ngabe uNkulunkulu usitshelile ngakho. Ingabe uqhamukephi for example ngenzeka ukuthi uNkulunkulu wamdala njengoAdam sebekhona abanye abantu. Ngenzeka ukuthi wenze njani mhlambe wehle ezulwini ngisho uJesu ehle ezulwini kodwa wehla through isibeletho ungaphenduli ukuze singayixoxi. Ngifuna nje uzwe manje ukuthi mina ngiyibona kanjani. Singabe siqhubeke na. So mina ngibona ukuthi umbhali ethi akanamama kanababa uchaza ukuthi akanamama kanababa omnikeza ilungelo lokuba umpriest nokuba inkosi njengoJesu ofika zoba umpriest abe inkosi engazalwa uLevi kodwa ezalwa kaJuda. So ngiyibona kanjalo. Le yesibili yo umehluko between umbuso kaNkuluNkulu nombuso wezulu. Ngivumelana nawe ke lapho. Now umfundisi uNkosi abake basilalele lento engiqale ngayo yokwazi ukuphikisana. Bayazi ukuthi iyayenzeke kuthina. And again bazana ngifuna ukugcizela le ngoba ngicathi iyasiza ngempela. Mkhulu umonakalo engubona wenzeke emabandleni ngoba siyesaba ukungaboni ngeselodwa. Nokuveza ukuthi asiboni ngeselodwa siquestionane sichallengeana. Thina sifuna ukushaya ngathi siyavumelana yonke into. Gcine kufundiswa yonke into ke ebandleni. Ayikho into errong ebandleni. Ngoba asikwazi ukusho ukuthi impostoli angiyiboni kanjalo leyo. Kodwa ke mhlambe sichazelana. So ke nami
angazi kasithole isambulo umfundisi uNkosi eza naso sokwahlukana kombuso kaNkuluNkulu nombuso wezulu. Ngizwa sengathi kukhulunywa ngento eyodwa maNtuza mangifunda, kodwa okubalekile kumina into eyenza sikwazi ukusebenza nomfundisi uNkosi noma kunezinto esingayiboni ngeselodwa ukuthi ubethini ngaleyo nto. Into abeyisho ngaleyo nto ukuthi kunezinto uNkulunkulu asibekele zona in the future uJesu mayibuya. Ilezi zinto eziphathekayo sisazoyithola into eziphathekayo. Sisazolidla ifa lombuso fakako kaNkulunkulu noma wasezulwini. Akwenza umehluko omkhulu ngoba sizoceba, sizohamba phezulu kwegolide, sizoba nayo imizimba engaguli. Konke sizokuthola. Inkinga umfundisi uNkosi abeyicorrecta ukuthi khona abalindele ukukuthola manje lokho. Uthi yena mayesho ke uthi okwamanje umbuso kaNkulunkulu awuyiphethe lezo zinto, owezulu uzobe uyiphethe lezo zinto. Ngiyavumelana nepoint noma bengeke ngilichaze kanjalo. Engicathi lona elibalekile. Isikhathi esiphila kusona akusisona isikhathi sengcebo nokungaguli nempumelelo ukuba yikhanda ukungabe umsila. Akusisona leso sikhathi esikusona manje. Manje isikhathi sibalisizi. Sizondwa yizwe, siyabulawa, izikhali ezilolelwe thina ziyaphumelela. Ngalesikhathi esiphila kusona. Siyeza isikhathi la khona uNkulunkulu eyosiphindiselela bese yasinikeza imvuzo. Kulapho ngithi amen mfundisi. Amen. So ngicela sishiye kanjalo na mfundisi I forbid you ukuphendula. Ngicela ukuya kuleyana enonile mfundisi. Mzizi uyangivumela ngizothi nje iqapho. Mina ngimuzwe ngathi uthi wenza kanjani ukuthi ungakhathazeki. Ukwazi ukufika kube nomuntu ongakhathazeki. Zikhona ke izinto uJesu ayibala kuloma verse ngizoyibala nje ngeke ngiyichaze. Okokuqala uthi vela kusizi. Ungalikhulisa inunwele ngokukhathazeka. Uyayuzuzeni masuqeda ukukhathazeka. Iyalunga inkinga? Akusizi. Khumbule lokho masufikelwa isilingo. Okwesibili athi mthembu uNkulunkulu ngendlela esimple nje. Uthi umenakekela utshani basendle obukhona namhlanje kusasa busikiwe befakwe emlilweni. Waye ngeke akunakekele wena. Kuba khona ukuba irrational kancane kuthina indlela esicabanga ngayo. Uma enakekela izipero, izinyoni ezincane nakukho neyodwa efayo uNkulunkulu engavumanga, waye ngeke azakunakekele wena. Akwenza umqondo uma usukucabangisisa. Kodwa ngiyazi ukuthi noma siza lezo siyakhathazeka ngoba sikhathazeka ngokuthi what if uNkulunkulu engavumi ngibe nalento mina ngoba ngiyifuna kangaka. Bese kungena kulento yokwaneliseka ngentando kaNkulunkulu, ukumethemba uNkulunkulu. Mayithi uPaul ngenza konke ngoKristu ongiqinisayo, akachazi ngaba namamiliyoni ngoKristu ongiqinisayo. Uchaza ukuthi ngakubekezelela ukungabi nalutho ngoKristu ongiqinisayo ukuze ngikwazi ukubekezela ukungabi nalutho. Ngamanye amazwi, mayivuma uNkulunkulu ngicine ngawutholanga umsebenzi, ngizoba right mina. Mayivuma uNkulunkulu sigcine singaphilanga lesifo esingiphethe, ngizoba sharp. Ngenza konke ngoKristu ongiqinisayo. So ke uma uzobamba lo mqondo kuzokusiza ukuthi ungakhathazeki ngengomuso ngoba noma lingafika liphetheni ngingenza konke ngoKristu ongiqinisayo. Mase uPaul manokudla nokugqoka. U1 Timothy chapter 6 yanelisekani ngalokho. Mawunokudla nokugqoka akakawubala umsebenzi, akayibala imoto, akawubala umshado, akabala abantwana, akabali bala zonke izinto ongayibala. Mawudlile nje ugqokile yaneliseka. Uma uNkulunkulu esafuna uphile uzoba nakho ukudla. Mayesefuna ufa uNkulunkulu kulungile asife sezulwini. Awukho amen leyo MC. Amen. Siyabonga kakhulu mfundisi. Sisele no 10 minutes. Ngiyibona izandla ezimbi. Yes. Cela ukuyithatha zombili lezi zangapha. Ngiyabingelela abazalwane egameni kaJesu. Ngusiphelisihle ngwakaNondonga. Ngicela ukubuza maqondana nesifundiso sababa uNkosi. Ukhulume lapha
ngesiphiwo khona into ayithintile maqondana nesiphiwo ukuthi akusiwona wonke umuntu oqualify ukuba umfundisi noma ame endaweni la yokufundisa epulpit. Shuthi ngenzeka ukuthi umuntu kuyona leyo ndawo kanti ayimfanele mhlawumbe wasithi qualification yakhona isiphiwo. So njalo kusibuyele emabandleni kusasa sesiyokhonza njoba siqhamuke emabandleni angafani. So sizobona kanjani iziphi izimpawu esingathikha kuzona ukuthi lo muntu ophambi kwethu naso isiphiwo uNkulunkulu umphile isiphiwo noma umuntu osendaweni engafanele ngabe uba kuyona. Asuthathe nalo wesibili. Thank you. Ukuthula ebandleni. Usibonele igama wakadladla isibongo. Ubaba uNkosi ukhulume ngoJohn 3 uverse 3 no verse 5. Lapha ku verse 5 uthi waphendula wathi uJesu ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngamanzi nomoya angengene embusweni kaNkuluNkulu. So amabandla amaningi aye confuse indaba yokuzalwa ngomoya. Athi ngeke uze ungene ezulwini uma ngabe ungenawo umoya ongcwele, and umoya ongcwele banendlela bona otholakala ngayo. So bengicela nje iclarity kuleyo ndawo yalo moya ongcwele ekuthiwa ngesingene ezulwini singenawo. Uthi umfundisi angiphendule kulo kuqala uzophendula wesibili. Ama qualifications noma isiphiwo sokuba umfundisi ubona ngokuthi okokuqala umuntu akwazi ukufundisa izwi likaNkuluNkulu. Bakhona abantu abakwazi ukufundisa kodwa bakwazi ukufundisa iBhayibheli. So isiphiwo sibona lapho kuqala. Okwesibili ubona ukuthi awahlangabeze ama qualification lapha ku 1 Timothy 3. Umfundisi ke akabe indoda. Bese kuthiwa engasolekiyo ngamanye amazwi azikho ikandale ezaziwayo nje ngalo baba lo. Emfazi munye sexually pure le ndoda le ayinazi ikandali zokocansi ezaziwayo. Kubalwe nokunye ngiyaphika nje uma ufunda ephatha kahle umuzi wayo. Engathanda imali. Uma ngicosula nje okuncanyana. Kodwa uma ukufunda konke lokho uzokubona indlela ekusammarizwa ngayo indoda engasoleki impilo yayo eyisibonelo. Ekwazi ukuthi njengoPaul elandelani mina bazalwane ngoba nami ngilandela uKristu. Usho njalo uPetru nina abefundisi ningazenza amakhosi phezukwe kwebandla likaNkuluNkulu kodwa yibani yibonelo. So ke impilo yalo baba ubaba omfundisi ayibe isibonelo kwabanye abazalwane. Akube umuntu okhulile enkosini. So umuntu okhulile enkosini esikwazi sonke ukumlandela simlingise bese eyakwazi ukufundisa ke iBhayibheli. Amen. Ngiyabonga Mkabatela. Izwi likaNkuluNkulu ku Ephesians chapter 1 verse 3 verse 13 lithi uNkulunkulu osibizele kuKristu. uNkulunkulu osibizele kuKristu. Esesifakile kuKristu sizwile umyalezo noma isifundiso sevangeli. uNkulunkulu yena osinikeza osifaka uphawu. Now lolo phawu lolo mhlambe kuhle sil illustrate lelo phawu kaMoya Engcwele lenziwa uNkulunkulu. Mhlambe kuhle ukuthi sil illustrate ngalezo ikhathi inkosi noma isiphathimandla besiba ne ring okuyisign yaso
besithi mesibhala incwadi bashisa ikhandlela iwax ithi safudumele le wax agcivize iring yakhe ukuyisila leyo ncwadi leyo. Now uma isiliwe leyo ncwadi leyo akunamuntu ozoyivula ngaphandle kwalo ethunyelwe kuyena. Ovula isili nokubulawa ngabulawa. Iyazwakala lonto le. Now ngobe ithi lento, this is an official letter evela enkosini, inkosi leyo i-identifya ngaleyo seal. And leyo ncwadi iya kulomuntu eyakuyena fanele ifike kuloyo muntu njengoba injalo. Ngi-illustrate njalo izwi li-illustrate njalo. So uma ithi uNkulunkulu osisilile ngomoya engcwele, umsebenzi owenziwa uNkulunkulu. Nina nibuka iTV kakhulu kwi-crime scene hayi la eSouth Africa. Kwamanye amazwe la eSouth Africa umthetho awukho. Kwi-crime scene kufakwa le tape le eyellow. Angithi niyabona i-crime scene akunamuntu ongenagunya lokungena ngale ngaphakathi onikeza igunya ngaphandle kwama-officials anikeze lelo gunya because they must not tamper ne-evidence. So nomoya engcwele unjalo. Umsebenzi kaNkulunkulu othi lo usengowami akusena umuntu ongamthinta. Now iyona ndlela kuphela izwi elikhombisa repeatedly yokuthola umoya engcwele. Awumthola umoya engcwele emanzini, awumthola umoya engcwele ubhabhatiso. Ngisho no Pope imbala ese-Vatican ngeke akunikeze umoya engcwele. No Maria ngeke akunikeze, nompostoli wakho ukhoza ngeke ngisho noma ngathi ngeke umsebenzi kaNkulunkulu. No chief apostle ngeke akunikeze. Yayizwa le Mkabateli. Umsebenzi onziwa uNkulunkulu naye akakwenzi ngoba sekukhule kumfundisi wakho. Wathi hayi inkosi imxolele izona baphakamisana izandla niphakamisa izandla bathi wozani phambili nize phambili. Wena bathe ohlatshwe yizwi akushunyayelanga ngesono akushunyayelwe ngemali. Bathi ohlatshwe yizwi akeze senihamba nalapha phambili. Sofika phambili sowamukelisa uJesu umwamukela ngaliphi lelo. Bese umfundisi athi siyabakhulekela nibakhulekele bese bathi nomoya engcwele. Ayikho leyo nto leyo. Umoya engcwele uNkulunkulu kuphela ebona inhliziyo yakho ezidele ngempela, ezilahle ngempela, ezisola ngempela, ezisarenda ngempela. uNkulunkulu ebona inhliziyo yakho ebese uvuma ngomlomo wakho lokho okukholela enhlizweni yakho bese kuba uNkulunkulu efaka lesa sicivizo. Ingakho mase efaka leso sicivizo akunasathana ozodlala ngawe. Akunampostoli wakho ozothi uma ungaphuma la uphume kulolu gcobo angeke ube yilutho ayikho. Uma ugcivize uNkulunkulu, ugcivize uyena nje akusena umuntu ozokuthinta. You are an official commodity. Uyayizwa lento, you are a precious cargo. Ngisho noSathane ingakho bese umpostoli Paul athi akukho kungasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu luKristu. Namibuso nabo Sathane namadimoni nani usho ngobe nasi isicivizo. Ebese leso sicivizo uNkulunkulu athi encwadini yabase-Efesu siyisibambiso nje of the great things it's a guarantee of a great things to come. Wena wabona umuntu othenga imuzi we-million kepha nikeza ibhenki 100,000 rand athi nginikeze lo muzi we-million ngithembeni ngalo 100,000 rand, the best is yet to come. Siyabonga kakhulu kubefundisi. We are right on time. Isikhathi sethu sembuzo sesiphelile, usession number 3 wethu uphelile. Siyabonga kakhulu befundisi. Kuzokhuphukayo manje i-worship team sicule icule lodwa ndawo sengicela ubaba uMhlongo asivalele ngomkhuleko.
Haleluya bazalwane. Sizohlabelela nje okugcina. Sibonga uNkulunkulu ngawonke umsebenzi asewenzile kule ndawo sesizwana nasemakhaya. Amen. Oh Baba siyabonga. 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 Egameni lenkosi uJesu angiphinde nginibingelele sisigoduka abazalwane. Ngaphambi kokuthi sikhuleke ngidlulisa egameni le Sound Doctrine Hub, ibandla lasekukhanyeni nawo wonke amabandla abambisene ne Sound Doctrine Hub. Sidlulisa kakhulu ukubonga ukudela usuku lwempela sonto yene beningenza ezinye izinto ezinkulu kodwa nabona uNkulunkulu emkhulu nazo zonke nazishiya neza lapha. uNkulunkulu ke bazalwane makanibusise nibuyele emakhaya nobe hambe enokungabaza athi makufika ekhaya bathi siyathokoza ubuyile futhi bathi mabekubona babonta awusafani khona into oyidlile ewukulunga. Ngiyacela ke sinike uNkulunkulu udumo ngomkhuleka sithobisa amakhanda. Baba wethu ongcwele onguyise wenkosi yethu Jesu, namuhla baba sibona isibonakaliso esisifunda nsuku zonke masifunda izwi lakho esithi uEzra wafundisa umthetho wakho kwaphela uwafu wosuku ewufundisa wathi uma eqeda ewuvuselela ukufundisa kwalomthetho ibandla lonke likaIsrayeli lathi amen. Nathi baba wethu sisho kanjalo untambama ngenxa yokufundisa okufundise kahle namuhla wasusa lapho besikhona wasikhombisa ukuthi besiswele kangakanani ngolwazi lokwazana nawe. Ngalomzuzu baba siyavuma ukuthi asisafani nesingene siyikho. Uyadumiseka baba wethu, uyabongeka. Ubongeka ngothando odlula ukuqonda konke. Ubongeka ngolwazi olungaphezulu kokuqonda. Ubongeka ngezwi elehlika lingabuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Ubongeka ngezwi elehlika enhlizweni yomuntu likhombise ubukhali balo ngokusika nxa zonke
ebese kuba ukushintsha kwempilo yomuntu. Baba wethu siyabonga ukuthi kunezinqumo osinike iassignment ukuthi sizithathe namuhla. Sisuke emakhaya siphethe ukuthiza okunye kwakho okungekuhle okuhambeni kwethu kokukholwa. Namuhla uthi masiye emakhaya siyodlinza ngalokho osifundise ngakho ukuthi sizokwenza njani ngoba nali iqiniso sesiyalazi. Usiphileke nokho baba umphako wendlela ukuthi masambe siyokhuleka. Singathathi isinqumo in our human nature kepha sidisene yakho intando siholwe nguwe. Sibone indawo ezikuzo, sibone ubukhulu bazo ngokufundiswa kwakho, ngokufundisa kwakho kuze bese sihlala ngokukhululeka ngoba siyabona ukuthi kufundiswa lona impela izwi lakho. Kepha lapho Nkosi kungezizo sicele idiscernment evela kuwe ukuthi senze kanjani, singaguqula kanjani kule ndawo esikuyo ukuze kufundiswe izwi lakho ngendlela okuyiyo. Uma kungalungi Nkosi wena bese wambula indlela. Baba wethu ongcwele siyabonga ngabazalwane obasuse ezindaweni zonke ezikude. Siyakhuleka egameni leNkosi uJesu. Sebebuyele emakhaya, hamba nabo baba, wena okhona izindawo zonke, ugcwele indawo zonke. Bavikele Nkosi ezingozini ngezimoto abahamba ngazo, abahamba ngezinyawo Nkosi bavikele kwizinswelabo ebezingafisa ukubavukela endleleni. Wena Nkosi owengama umuntu angabonakali, mabangabonakali nabo komubi, kepha bahlale besesweni lakho. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu ongcwele, sikhulekela lenkonzo ikhwezela conference. Baba siyawubona umehluko every year ayifani uNkulunkulu wethu ongcwele. Nanamuhla sibona ubukhulu bokusebenza kwakho. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi bonke laba abahlelayo abahlele ngokwazi ukuthi akuhleli bona kepha akuhlela wena ngabo. Ngonyaka olandelayo uNkulunkulu wethu ongcwele sikhuleka yonke imiphefumulo ebeyikhona kule ndawo ukuthi ibuye iphelele, ibuya seyibuya neminye ukuzodla ukudla okuphakwe nguwe. Baba wethu ngoKristu Jesu sikhulekela bonke abenze inkonzo ezahlukene kule ndawo, abebephekile, abebesikhonza ngenkonzo yeworship, abebebheke isound equipment, abebebheke izinto eziningi baba wethu ongcwele. Baba babusise ubakhulise kuleyo umsebenzi ukuze umzimba wendodana yakho Kristu Jesu ukhule nxa zonke. NgoKristu Jesu inkosi yethu sikhulekile. Amen.